Open a Nedbank My Goals and Just Save account. Register on nedbankcup.co.za to stand a chance of winning money, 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 money. Welcome to my fans on the TV. It's the Nedbank Cup. Orlando Pirates 2, Super Sport 2. Orlando Pirates wins via penalties. I'm joined by Opa. Yes, Timo. Kunjalo nje akujiki. Yeah, sure. Sesiqedile. Ngadi. Bebathi he baya kuma penalty bazodla kuphi la. Abo bani bebasho kanjalo. Umzala abakhulunywa beminwe. Abakhuluma ngabanye beminwe. Abakhuluma Batha he ngeke bandlule kuma penalty kuphi la. Kuphi? Siphakathi kuma semi final. Exactly. Siphakathi kuma semi final. Insindile. Ngizwa kuthiwa bayalida kodwa uzozwa before 90 minutes kuyobe sokukhala ephefeni. Ithi ziyoshawa. Kuyobe sokukhala ephefeni. Shawa ngaki? Hayi u3-1 nje. U3-1 nje obamele labantu. Yasha. Yebo, ibhakani yasendlulile mabhakani engasabi nezo. Yeah. Angidazi we are defending champions. Yes. For the 30th siyithatha kwesithathu. Yes. Ungasabi mabhakani. Yasasha. Hayi into ethu le. Man of the match. Man of the match. Awumfokazi. Awumfana waseNatal madoda. Yazi wayibamba umfokazi wayibamba ekugcineni kwathiwa man of the match. Umfana uphuma ku-TTC. Exactly. Umakhanya. Baba wami uyazi every goal yePirates bekuyi-20,000 rand. Yebo yes. Usayinapile ku-nedbankcup.co.za. Sayinapile ungasabi into zethu lezo. Ifoni yakho maybe unemali. Awu mhlawumbe nginemali ngizobhola amazebra. Shantana.